uJesu Kristu uyinkosi baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba Msibande, ngibingelela kuMamsibande, ngibingelela abazalwane basekhaya lezo, ngibingelela abazalwane basentabeni kaJehova. Ngizothula nje ubufakazi bami baba bokuthi uma usubhukhile walithola usuku waqala wabhala izono zakho, uNkulunkulu uyaqala asebenze impilo yakho. Nayami ngimbonile uNkulunkulu eqala esebenza impilo yami. Kube ngathi nje baba ngisephusheni ebusuku ngiyiphupha lento ngisekhaya ngizongena egaraji kugcwele lonke uhlobo lwamaplastiki. Ayikho ngisho indawo kubeka unyawo, ngathi ngithumeza ingane ngithi ayingilethele umentshisi ukuze ngizokhona ukushisa izibi egcwele egaraji. Ngibuka uNkulunkulu lapho mangiphaphama ngathi sho ukuthi uNkulunkulu uyaqala uyayisebenza impilo yami. Lezi zono zami beziningi nginazo, uNkulunkulu uyaqala manje uyayisebenza. Kuningi nje baba uNkulunkulu akwambulayo ngamaphupho ebusuku ngilele. Nezono zami uyazembula usuku nosuku. Nje uNkulunkulu wangibulela ngigqoke nje isiketi ebesisifushane, engathi kunabantu besilisa ababhizi bayangibuka ngigqoke lento emfushane, engathi ngiyazama ukuyidonsa lesi siketi esifushane kodwa sengingavuma ukudonseka. Ngibuka uNkulunkulu emuhle ukuthi uNkulunkulu uyayibuyisa izono zakho zonke. Ngiyabheka nje ukuthi uma ubaba bekuwusuku olufushane nje athi namhlanje kusasa vuma izono zakho, ziningi izono beyingasala. Sho ukuthi uNkulunkulu wayibonile ukuthi le nto akayenze ngale ndlela ukuthi asibhale phansi, asinike isikhathi esanele sokuthi akukhumbuze zonke izono. uNkulunkulu imbone ngikhumbuza nami izono zami zonke engizenzile. Ngiyabonga kakhulu baba ngekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu sengathi ngahle njalo ekubusisa uyasakha baba. Siyambonga uNkulunkulu ngawe. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen baba. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngithanda ukuletha ubufakazi baba ukuthi ngomgqibelo, umkhuleko wangomgqibelo after isevisi yakhona, ngangine-pain on my right pelvic area ezwakalayo iyinkulu since ngiphathe 2023. Bengasuki leyo pain iba buhlungu kakhulu ebusuku, emini iba ngcono. Kodwa ithe ubaba aceda ukukhuleka ngomgqibelo, ekuseni mangivuka ngesonto ngizwa ukuthi ngiye endlini encane ngaya. Ngasizeka nje. And then futhi mangizovuka bokungabu-5 mangizovuka futhi ngaya etoilet, kufuneka ukuthi ngizizwele ukuthi ngiye etoilet. Ngaya etoilet kwaphuma enye into engazi ukuthi yini, kodwa bekungathi ngiblocked. Mangithinta ngizwa ngibheka ngithi ngiyaflasha, akuflasheki. Bekusesekuseni kakhulu, kusesemnyamanyana, kungaflasheki, kodwa mina ngabe ngi-relieved, ipain leyo yahamba. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalo mkhuleko. Ngiyabonga kakhulu baba Msibande kubaba uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Manje nezolo ebusuku bengihlupheka ukulala ngoba ngiyakhumbula ukuthi baba wakhulekele nabaphethwe amadolo. Mina ngangiphethwe amadolo abanda kabuhlungu, nasemini ehlobo abanda. Manje angaze waphelelaphi. Manje ngiyasho ngithi hayibo, angikaze ngibonge lokho. Sengikhumbula manje ubaba mayekhulekela abakade baphethwe amadolo ukuthi angikaze ngibonge awasabandi amadolo ami. Manje ngikhumbulile izolo ebusuku sengibandelwa amadolo ukuthi angibongi, angenzi lutho. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli nakumama mpostoli Msibande, ngiyabingelela kakhulu. Ngithi angibonge baba intshumayelo sipha zona. Sibonge baba imikhuleko sipha zona
osipha yona. Imikhuleko yakho inamandla kakhulu. uNkulunkulu siyambonga uNkulunkulu ngawe. Simbonga kakhulu. Izifo emzimbeni zinciphile. Baba, kuningi okunye ukade kwangiphatha njengokukhwehlela, kodwa ngibona kunciphe ngendlela emangalisayo. Siyambonga uNkulunkulu bamphostoli. Okunye bamphostoli ngicela ukuxolisa. Nami bengikuye kwenzeke kube khona uxolo baba, kube khona ama-emoji, kungena i-emoji kodwa ngisheshe ngiyibone bese ngiyayikhipha. Khona enye engatshela omunye umzalwane iqeda nje ukungena, wangifuyenzela u-WhatsApp, kanti sengiyashesha ngiyayibona, ngase ngiyayisusa. Ngiyaxolisa kakhulu uNkulunkulu, ngiyaxolisa kakhulu bamphostoli. uNkulunkulu nakuwena uNkulunkulu ngicela ukuthi abe nani bamphostoli. Uyaselapha. Ivangeli osinikeza lona exactly okuyivangeli esingazange silithole before, elikhuluma exactly mawuthi ezwini izwi nje lodwa. Baba umphostoli, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sengathi ungaqhubeka baba umphostoli, akubiyele njalo nomndeni wakho, aniphumelelise kukho konke bamphostoli. Siyambonga uNkulunkulu. Sengathi singaqhubeka nathi sihloniphe, silesabe, simesaba uNkulunkulu. Ukwesaba uNkulunkulu kuzoba ukuthi singenzi uNkulunkulu athi singakwenzi, njengawama-emoji nokunye, nokukhuluma-ke nje okuningi esingathi siyakhuluma. Sihlale ezweni njengoba uNkulunkulu efuna ukuthi sihlale ezweni lakhe. Siyabonga baba umphostoli, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu abe nawe nomndeni wakho. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umphostoli, noma ngiyabingelela ekhaya lezwi. Entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngizobonga uNkulunkulu, umsebenzi angenzele yona iyamangalisa. Benginesifo samathambo, ngiphathwa ama-cramp, kakhulukazi uma ngingena emkhosini, ngibanjwa amajaqamba la ezandleni zami. Benginento engazuthi ngichokhwa ugesi uma ngabe ngisemkhosini, izandla zikudledlezele ezandleni. Umkhuleko wayizolo kababa sorry, wayizolo ngoLwesibili. Heyi, ngibona into eyinqaba ebusuku ngilele, ngaqale ngabanjwa yikrempu, yangibamba ijaqamba, ngathandaza ngathi uJesu Kristu inkosi kulo mzimba, uJesu Kristu inkosi, angazi ngizumeke nini. Emva kwalokho ngiyaphupha ngifaswe ngey'ntambo, iy'ntambo eziwuqhotho zokubopha inkomo, ngifaswe iy'nyawo, ngifaswe nezandla. Ngiqale ngingayiboni ezandleni iy'ntambo, ngiy'bone ey'nyaweni. Ngibone iy'ntambo ziqaqeka, kuphuma leli jaqamba leli elingiphathayo, ngilizwe liphuma kodwa lingiphethe, kodwa liyaphuma. Angikwazi ukuyichaza kahle lento. Emva kwalokho ngithi ngisabuka lokho, ngithi ngiyabheka nasezandleni ngifasiwe ngey'ntambo. Lezi y'ntambo zivele ziqaqeke, ngizwe lento le eyayingiphathe, ngiyizwe iphuma esandleni esisodwa, kusale lesi esinye isandla saka-right, lesi saka-left ngiyizwe iphuma iphela. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga kuningi ubufakazi. Isitha singibambile, asifuni ngifakaze, sengibayathe, ngivele ngishawe uvalo, ngibone sengathi ngizokwenza into e-wrong, ubaba angithethise. Nje isitha nje silokhu singixwayisa sithi nje uzothi uthi uyafakaza uvele uwenze okurongi. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, uwenzile umsebenzi empilweni yami. Ngiyambonga uNkulunkulu, angazi ukuthi ngingathini. Umthandazo wayizolo uwenzele umsebenzi, ngize ngavuka ngawuseyiva, sengiwuseyivele uma wami ukuthi naye awuthole. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.
Ngibingelele kubaba nomama ekhaya lezwi esentabeni enhla Jehova kuyabonelelwa. Ngizodlulisa ukubonga uNkulunkulu ngokuthi njalo uma ngasane kuzoshunyayelwa nomuntu ezofakaza ngogesi orojiwe. Bengivele ngibe nokujabha enhlizweni yami ibe buhlungu ngoba nami bengazi ukuthi bengidonsa ekhaya ugesi orojiwe ngoba angikabi naso isigubhu sami. Noma kuke emkhulekweni ngingene ngiyibeke indaba kagesi kuNkulunkulu ukuthi nami ngicela angisize ukuthi nami ngiphume kule ndaba kagesi orojiwe. Noma usathane uyafaka ukwesaba ukuthi ikhadi lizobiza yonke leyo nto, kodwa ngaphakathi ngibona ukuthi angisakhululeki. Ngiyabonga ukuthi uma ngaphazama ngesonto eliphelile baze bafika abantu bakagesi basishintshela isigubhu endaweni yethu bave baqala khona. Kwakhona nje ikhansela lamemezela ukuthi kuzoshintshwa isigubhu, bave nje baqala kwaba isonto lokuqala. Elesibili babe sesabuya sekuthiwa ngezwa ngike emsebenzini ukuthi izigubhu zikhishiwe zashintshwa, nabantu noma bekhala ngekhadi. Kodwa nje ngiyabonga ngibe nokuthula ngajabula. Sengikhulekela ukuthi nami-ke bakwazi ukuthi bangifakele ngoba imizi emisha ayifakeliwe, kusashintshwa kulezi iy'gubhu ezafakwa kuqala. Kepha manje sengiyajabula ukuthi noma sekuthiwa sekukhulunywa ngogesi orojiwe, ngiyazi ukuthi mina angisathinteki lapho. Azasho nje ngisho nasey'nkundleni zokuxhumana baze benze ihlaya ngathi bathi abazalwane bayakhuluma kodwa ba-ayine ngogesi orojiwe baya emaphasikeni bayazithanda bathi aboni babona thina izoni. Kodwa mina ngiyabonga ukuthi nami angisekho lapho. UJesu Kristu inkosi, ngiyabonga. Noma nje kubuye kube khona obunye ubufakazi uma kuthi kufika usathane afake ukwesaba ukuthi ubani wena ongathuli ukufakaza. Ezinye izinto ngigcine mhlampe ngizisherela usisi wami, ezinye ngizigcine kumina. Kepha ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ukhona usanginqobela kuningi nje angisiza kukho. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga, ngiyabingelela ekhayeni lezwi ngilubaba uSibande nomama uSibande. Ngithi angibonge nje inkonzo yangoLwesihlanu. Nganginomkhuhlane lo engingawazi, ngangakwazi ngisho ukuvula umthandazo ngoLwesihlanu. Ngalala nje ngingazazi noma kuvuka yini, kwangavuka ngomgqibelo. Sengithi angivule umkhuleko. Hawu Nkosi yami, ngasinda baba, ngalalela inkonzo yakuLwesihlanu. Ngasinda ngavuka ngenza iwashing ngenza yonke into. UJesu Kristu inkosi, umkhuleko wangoLwesihlanu baba wayithinta impilo yami, umkhuhlane waphela nya. Ngavuka ngenza iwashing yaphela abantwana, kwamnandi. Awu ngiyabonga, awu ngempela izwi kaNkulunkulu linamandla, lithembekile. Awu Nkosi siyakholwa kodwa ngathi sibuye siwangabaza amandla akho. uNkulunkulu akasisize baba, siyabonga nangawe nje uyasibekezelela ezintweni eziningi amaphutha. Siyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabonga baba ngenkululeko wangeyona, ngawuthola umsebenzi, into zami nje zakhanya zonke futhi ahamba kahle. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga inkosi, uJesu Kristu inkosi. uNkulunkulu angakupha amandla awunawo, akunika ngaphezu kwalawo nawo manje. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwaNsibande ngisithi uJesu Kristu inkosi. Bengisacela ukudlulisa umbono engaba nawo emva kokulalela inkonzo yangoLwesine. Lawo mama babelethe khona umkhuleko ekhaya kwaNsibande. uJesu Kristu inkosi. NgoLwesine-ke ebusuku
ngaba nombono ungazuthi nami sengikhona komama ababelethe umkhuleko sihleli etafuleni kugcwele amabhayibheli sifunda ibhayibheli, ungazuthi inkosi Jesu isithumelela imeseji ukuthi ngo-12 o'clock iyeza. Sihleli-ke silindile sifunda amabhayibheli siyaxoxa. Ngithi mina komama nanazi nje ukuthi soke sihlangane kanje silinde inkosi Jesu, silinde u-12 ukubuya kwenkosi Jesu, ngoba phela besithi mesilinde u-12 sibe silinde u-12 wonyuyi. Sihleke-ke kuhlekwe siphinde sigobise amakhanda sifunde ibhayibheli noba eyibuka ukuthi usasemuhle yini, usase-right yini, usagqoke kahle yini ukuthi inkosi Jesu ingamfice njalo. Sincomane ukuthi hawu sisasebahle, sase-right ukuthi inkosi Jesu ingasifice kanje. Bengiphakamisa ikhanda ngibuka iwashi edongweni, ngibona seku-11:58 bese ngishawa uvalo ngibheke phansi. Noba useyifundela ibhayibheli lakho uzibuka yini ukuthi ukulungele yini ukuthi inkosi Jesu ngathi imfice kanje, imfice egqoke kanje, imfice nje enje, kulungele yini ukubonwa inkosi Jesu sikanje? Noba useyayibheka. Ngilifunda ibhayibheli ngiphinde ngithi ngiyavuka ngivusa ikhanda ngibone futhi seku-11:59 livedane ngishaye kakhulu uvalo. Ngithi hawu, kazi ngizobukeka nginjani emehlweni enkosi Jesu? Bese ngiyaphaphama, ngiphaphame nginomuzwa ukuthi hawu sekusele iminithi elilodwa ukuthi inkosi Jesu ibuye. Kodwa mengithi ngiyacabanga leli minute elilodwa angazi ukuthi lize insuku ey'ngakhi, futhi angazi ukuthi lize inyanga ey'ngakhi, futhi angazi ukuthi liminyaka emingaki, kodwa khona sekusele iminute elilodwa. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyakubingelela wena nakumama nesekhaya lezwi nakubazalwane basentabeni endlu kaJehova. Kuyabonelelwa baba, ngigulela usisi wami ubela isibhedlela kodwa izolo bamkhiphile. So kwenzekile ukuthi mangilokhu ngiyombona esibhedlela ngiphume late kungena ngo-7 ntambama ngoba ngiyasebenza. Ngiyaxolisa ngelizwi lami liphethwe isifuba, bengilokhu ngithi ngizokuthula lobufakazi kodwa manje kwaba ukuthi ngiphethwe isifuba ngikhona ukukhuluma namhlanje ngingconywana ivoice yaphuma. Mangiyombona ngiphuma late esibhedlela ngoba kungenwa ngo-7 kuphunywa ngo-7:30. Kwasebenza ukuthi ngithole ilift komunye ubaba ongiliftile mangibuya Thangi. Mangisendleleni ayikho baba lo angibingelele sibingelelane. Yebo ngiyabonga ukungiphi lift. Besathi uphuma kuphi? Ngithi ngiphuma esibhedlela. Boyokwenzani? Bengiyobona usisi wami ogulayo. Unani? Ngisho ukuthi ususpect i-cancer. Besathi manje yena okay ngikhipha imali ngibhadara. Athi manje yena hayi ubambe leyo mali uzobuyela ngayo esibhedlela futhi kusasa uma usuyombona. Ngibongeke ngithi uNkulunkulu akubusise. Athi manje yena uyamazi loyo uNkulunkulu? Ngithi yebo ngiyamazi. Abesathi usindisiwe? Ngithi yebo. Athi manje yena ukhonza kiphi ibandla? Athi ukhonzela kuphi? Ngithi khona la. Athi manje yena ukhonza klephi ibandla? Ngithi entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela. Waqhuma baba waqala ukungithethisa manje, wangithethisa yo ngangasazi manje ngathi kanti icala lami likufi manje la. Anina abazalwane nikhohlakele kabi abazalwane. Bangaka abazalwane abafundisi abakhona la eCross. Wanikhetha nje ukuthi nisuke la. Angisho baba ngimangala ukuthi iphi icala lami. Ngithi mina ngathi ngenzeni? Phela labo bafundisa zange mina bafuthi bangishumayeze. Why bangangishumayezanga? Futhi mina ngishumayezwanga umuntu. Nkosi uJesu yangilanda ekukhohlakaleni kwami engangikwenza. Wathi manje na kunendaba kodwa nje ngikhohlakele ngasala ngimangele babe ngithethisa kangaka lo baba lo. Kuthi makusehamba isikhathi manje ngithi mina ikadingeka isikhathi sithola isikhathi ke sihlale sikho ngifuna ukukhuluma nawe. Bese ngithi ngiyambheka ngimbona ukuthi umfundisi moslo wabazalwane. Ngimbuze ngithi awuyena wena umfundisi lapha athi manje
yavele nguye futhi nguprofessor noma uprofessor noma uyini akhulumeke esengithethisa ngathi angasala ngimangele kanjalo baba ukuthi ngithethiselani ngabona ukuthi ungithethisela nje ukuthi ngikhonza entabeni enhle kaJehova kuyabonelela ngasala ngimangele kanjalo ngase ngithi hayi baba inkosi akubusise ngiyabonga hayi angifuna ukubusiswa ngifuna lutho ngamangala umfundisi wonke Jesu Kristu inkosi baba ngiyabonga bengifuna ukusho lokho Jesu Kristu inkosi ntomfuthu ungesabi isiyaziwa intabeni isidumile abangahambisani nayo bayayesaba so kuphakathi ukuthi ukhethe ukuthi uyayijoyina noma uyayizonda intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngendlela emangalisayo bayisaba intaba madoda kanti ngabe bangasabi indaba basaba umnikazi wayo ngoba omesabayo uNkulunkulu ayenza intando yakhe uyamukeleka kuye uJesu Kristu inkosi usuku oluhle lodakazi Ngibingelele ngesivumo uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi ubaba umpostoli nomama entabeni nasekhaya lethu nabazalwane bonke baba sibonga imfundiso zakho ezisakhayo usuku nosuku nencazo baba uphiwe ukungena kwami ensindisweni ngingakaphathwa nguwe bengingazi lutho ngezwi why bebengalichazi ngendlela engizwa ngalo into ebingibusisa mangisenkonzweni indumiso uma ngishiyeke indumiso enkonzweni ngibuya ngi-empty ngizibandela sengathi angiphume enkonzweni wangibusisa kakhulu uma uye enkonzweni uthole kudliwa ongakujwayele ungazwisisi zikhonzele ekhaya akukho ngasiphi kona akukho ongasiphi kona usipha konke okusha everyday inkosi isigcinele wena nomndeni wakho kuthi la ngithathe khona kugcwala ekuchichini baba nabo ufakazi bami bangesonto lesithathu leli ngibe nomkenenezo ohambisana ney'nsimbi unkenenezela phansi nje keneza mnandi kepha engaphuma ama-words awo ngikhala ngicela ama-words awo ngoba umama engibuya kuye uMamzanele sesenkosini wathi uma kungenama-words akusebenzi akusho lutho so ngithe ngizwa-ke ngikhala ngicela uNkulunkulu ngicela ama-words aphuma kama-words ngazizwe sengisho ngithi nangu Jesu enqonqotha muvulele angene nangu Jesu enqonqotha ngivulele angene ngiyaxolisa kakhulu ngokudilitha nokweqisa ku-3 minutes uJesu Kristu inkosi beliqala leli phutha leli ngiyaxolisa kakhulu uJesu Kristu inkosi amen uJesu Kristu inkosi baba umprofeti baba umpostoli ngiyabonga kakhulu ukuthola leli thuba ebusuku ngiyaxolisa nokudilitha baba sekumnyama bengasaboni kahle ngisondela ukuzobika uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ungezelele emva komkhuleko baba umzimba wami ulula ngendlela emangalisayo bese kuyisidindi sokufa inyawo ungavumi ngisho ngiyibeke phansi kilokho ngilibele ngiyezwa ukuthi hayi nkwanje mangithi ngiyaphapha konke ufube kungiphethe sekuhambe konke ngegama likaJesu uJesu Kristu inkosi baba umprofeti baba umpostoli
uJesu Kristu inkosi, Baba uMphostoli Nsibande. Hayi lokhu okwenzayo Baba, qinisele emsulwa uzenzele, wenziswa inkosi. Ngikholwa kakhulu Baba ukuthi impela njengoba uthi ugitshelwe, hayi ugitshelwe Baba. Bengizihole ngisho esifubeni, umzimba wonke Baba, umzimba wonke bewuleze. Uma ngiphenduka ngizwa ngilula ngendlela emangalisayo, ngithi ngeke kuse ngingasabikanga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba Msibande, uNkulunkulu akugcine kunye nomndeni wakho wonke. Walethelwa mina, ngiyambonga nomama wangifaka ekhaya lizwe. Namhlanje ngizizwa ngumuntu, ngilula ngendlela emangalisayo. uJesu Kristu inkosi, amen. uYesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi. Ndiyabulisa tata, ndiyabulisa nakumama, ndibulisa abazalwane bonke egameni lenkosi Yesu. Ndithi uYesu Kristu inkosi. Tata, ndiza nobungqina baSaturday. Emva kwalaa mkhuluko waSaturday ndaba nevision, ndaba nombono, ndingalalanga ndijongile. Ndaba nombono ingathi kwehla ii-bubbles zisuka phezulu, amaqhamu nje adlalayo ehla phezu kwam, azi-colours ehla phezu kwam, kuzintsikelelo, ii-blessings ezehla phezu kwam. Yabe seke ngoku ndibuyele engqondweni, yabe uyadlula ke. Kwala ke ngoku Monday xa ndiphangela uYesu wandenzela inceba. Bekhona imali bekufuneke ndiyibhatele ingekafiki i-1st kaJuni. Ndaxelelwa emsebenzini ukuthi kukhona imali efuneke ndiyibhatele yakwa-Pharmacy Council as i-member, as i-stakeholder sakhona. Njengesiqhelo ngokonyaka. Bendisaxakwe ukuthi ndizoyithatha phi le mali ngoba ndinayo i-1st izofika ndingenayo le mali. Wandenzela inceba ubawo. Kwakhona umntana othi hayi sisi ndiza kunika le mali, ndiza kubhatalela. Wandibhatalela nyhani. Yeyi, mhle uThixo wasekhaya lizwi, mhle uYesu. Ndaphinda ndadinga imali ye-transport. Ndathi ndisacinga uba inoba ndizoboleka kubanani le mali ye-transport. Ngoba sifundiswa uba masingaboleki imali apha ekhaya lizwi ebantwini. Ndavele ndachola imali ekuyi-250. Ndakwazi ke ngoku ukukhwela. Heyi, uYesu uyamangalisa nje, andingomntu ofana achole imali mina. USathane uyazivala zonke ezo chances kum zochola imali. Andingomntu ofana achole imali. Ndachola imali nje espeyisini. Ndiyambulela kubawo. Kwaphinda ndafumana ipromotion kwakule veki emva kwalaa mkhuleko waSaturday. Ndafumana ipromotion emsebenzini. Kwathiwa ke ngoku uzohlala eofisini ke ngoku. Ndizawuhlala eofisini ke ngoku, bathandekayo, bazalwane bangcwele. Ndibe nomzuzu omhle noYesu. Ndikwazi ukukhuleka ngamaxesha onke endifuna ukukhuleka ngawo. Ixesha elininzi ndizalihlala eofisini. Ndifumene ipromotion kuyo yonke loo nto emva kwalaa mkhuleko obunamandla waSaturday. Ndiyambulela kubawo ngawe tata, ndiyambulela kakhulu. Ndiphila ubomi obumnandi. Kwaphela neenkanuko andizazi uba zayaphi, zazisuka esihogweni ngoba ndaba nombono xa zisuka inkanuko. Yangathi kuphuma imemeyidi elwandle, iyajubalaza, iyakhala. Ndiyambulela kuYesu tata, ndithi uYesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela kakhulu Baba, mama, umndeni wonke. Ikhaya lizwi, intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, ekuseni ongigcinile, wangibiyela, wangifihla. Ngiyabonga kakhulu nangokuthola ithuba lokuthi ngidlulise nje lobufakazi. Bengihlushwa kakhulu ukuphupha ngidla, bese kuyisikhathi eside lento ingilandele, inginakile, ngiphupha njalo ngidla, bese ngiphila njengomkhuleko wamaphupho unganqamuki, ngingazi ukuthi kudalwa yini, okwenza ukuthi ngize ngigcine ngiye emanzini naleyo nto yokuphupha ngidla, ngokuzitshela ukuthi hhayi into encane izophinda inqamuke.
ngangena emanzini ngisahluleka amaphupho okudla ebusuku mangilele. Phuma emanzini lento yangihlasela kakhulu, ngingena emkhosini ngiwuqale ngize ngiyowuqeda, ngiphupha ngidla, ngiphuphe ngiphuza, ingikhathaza lento, ngikhala, ngihlezi ngikhala, ingihlukumeza kakhulu. Kuthe ngelinye ilanga ngihlezi, kwafika nje kwangathi izwi elikhuluma nami ukuthi mangithathe ibhuku ngibhale lesi sono ukuthi ngangena emanzini ngihlulwa isono sokuphupha ngidla. Ngase ngiyabhala, kwaba ukukhululeka kwami kusukela ngalokho. Impela ngiwufakazi, isono musibhala uthethelelwa ungakasivumi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu uBaba owangikhulula ngendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu edemonini lokuphupha ngidla. Ngiyambonga kakhulu, sengikhululekile manje. Ngiyalala nje kungenzeki lutho, noma ngikuphethe ukudla ngibone nje nginikeza abantu kodwa ngingaze ngidle mina. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba, uthembekile. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngiyabingelela ubaba uMpostoli uNsibande nomama uMpostoli uNsibande nabazalwane bonke egameni elihle lomfelo wami uJesu Kristu ophilayo omiye kuze kube phakade. Ngiyabonga Baba, ngithatha leli thuba lokubonga kakhulu Baba uNkulunkulu ukuthi Baba ningixolele. Ngiyabonga Baba uNsibande kakhulu, ngiyathoba Baba kakhulu, ngiyathoba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyabonga Baba eningenzele khona uma ningixolele. Ngiyakholwa ukuthi akusophinda kwenzekele iphutha elinjengaleli. Phakamisela udumo nje enkosini ukuthi Baba udumo lonke lungolwakho, amandla nobukhosi nenkazimulo nobukhulu Baba bungobakho. Uyinkosi emiyo phakade, uyinkosi ekhona neyoba khona, elithi izwi lakho lodlula izulu nomhlaba, kodwa amazwi akho Nkosi awasoze adlula, ngoba imbewu engagugiyo amile kuze kube phakade. Ngiyabonga kakhulu nje, ngiphakamisela udumo enkosini, ithi izibongo zingezakho Nkosi, zikufanele wena wedwa, umuhle uNkulunkulu onothando, uNkulunkulu onomusa. Inhliziyo yami iyathoba kakhulu Baba, ngiyabonga kakhulu eningenzele khona. Inhliziyo yami iyaniphakamisa kakhulu, iyanidumisa, ithi akekho njengawe Nkosi yamakhosi, nofaniswa nawe edwala lensindiso yethu. Mana njalo Nkosi ephakeme kakhulu, uJesu Kristu oyinkosi, uJesu Kristu oyinkosi, uJesu Kristu oyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngiyabingelela ubaba uMpostoli uNsibande nomama uMpostoli uNsibande nabazalwane bonke egameni elihle lomfelo wami uJesu Kristu ophilayo omiye kuze kube phakade. Ngiyabonga Baba, ngithatha leli thuba lokubonga kakhulu Baba uNkulunkulu ukuthi Baba ningixolele. Ngiyabonga Baba uNsibande kakhulu, ngiyathoba Baba kakhulu, ngiyathoba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyabonga Baba eningenzele khona uma ningixolele. Ngiyakholwa ukuthi akusophinda kwenzekele iphutha elinjengaleli. Phakamisela udumo nje enkosini ukuthi Baba udumo lonke lungolwakho, amandla nobukhosi nenkazimulo nobukhulu Baba bungobakho. Uyinkosi emiyo phakade, uyinkosi ekhona neyoba khona, elithi izwi lakho lodlula izulu nomhlaba, kodwa amazwi akho Nkosi awasoze adlula, ngoba imbewu engagugiyo amile kuze kube phakade. Ngiyabonga kakhulu nje, ngiphakamisela udumo enkosini, ithi izibongo zingezakho Nkosi, zikufanele wena wedwa,
umuhle, uNkulunkulu onothando, uNkulunkulu onomusa. Inhliziyo yami iyathoba kakhulu Baba, ngiyabonga kakhulu eningenzele khona. Inhliziyo yami iyaniphakamisa kakhulu, iyanidumisa, ithi akekho njengawe Nkosi yamakhosi, nofaniswa nawe dwala lensindiso yethu. Mana njalo Nkosi ephakeme kakhulu, uJesu Kristu oyinkosi, uJesu Kristu oyinkosi, uJesu Kristu oyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela bamtsibande, ngiyalibingelela umama Ntsibande, abazalwane bonke entabeni lukaJehova kuyabonelelwa, nasekhaya lezi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba Ntsibande, ngicela ukubonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngey'fundiso zakho osifundisa zona. Siyabonga kakhulu usifundisa ukukhuleka. Ngicela ukufakaza ngomkhuleko wangoLwesibili owengenzele isimanga. Kade nginomlenze nje obuthula nje mina, hhayi ebusuku unkenketha ungalaleki. Emva komkhuleko wangoLwesibili umlenze uthule tu. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu Baba kwandisela. Sicela niphe ezinye iy'nsuku zokuphila, nisiqhubeke nisifundise iy'fundiso. Obunye ubufakazi ngibonge kakhulu uNkulunkulu Baba ongisindisele umntanami ehlaselwa izigebengu zimhlasela zimkhuthuza. Zathatha ifoni, zathatha imali. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngoba umphefumulo usalile, ngoba sithe esinye siphakamisa isikhali, sathe esinye usaphakamiselana isikhali ngoba sesithathile ifoni. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu Baba ophakamisile isandla. Ngithi ngibonge uJehova mphefumulo wami, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Kristu inkosi. Ngiyabingelela umpostoli bamtsibande nomndeni wonke wakwaNtsibande. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, nginobufakazi ukuthi ngathatha isinqumo Baba ngokuthola iy'mfundiso ey'vela kuwena Baba zokukholwa uNkulunkulu, ungamxubi nalutho, ukuthi uNkulunkulu akakathatha impilo yami ayibese esandleni sakhe ayilawule. Ngaphuma ekuphuzeni amaphilisi ansuku zonke, nganqoma ukuthi impilo yami angingamshebi nalutho uNkulunkulu. Into amahlala khona uNkulunkulu unamandla phezu kwayo. So ngino 5 months ngiqalile ngwayekile amaphilisi. So ngiyayibona imiphumela. Kuthe mase ngiqala inyanga ka5 ngwayekile, kwaqala ukuba namaqhuqhuva ngathi uhlevana engalweni. Emva kwalokho wasuka kwasekuqhamuka komkhuleko lo wangomgqibelo. Hhayi, ngwabona amaqhuqhuva esephele eshabalala ey'ngalweni. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyalibonga ivangeli umpostoli Ntsibande osipha lona, linamandla empilweni zethu, liyasisebenzela. uJesu Kristu inkosi. Amen.